Mina ngumuntu oye ethi mayizokhuluma ngento ngiqale ngenze ucwaningo ngayo ngize ngiqinisekise ukuthi lento engikhuluma ngayo ikhona ngempela. Zikhona izinto engeke ngikhulume ngazo abantu bengithuke bengiphikise, kodwa kuthi emva kwesikhathi kuvele leyo nto leyo ukuthi ngempela into ekhona ivele isivela ngabanye abantu. Ngake ngakhuluma ngokuthi uJesu akaze bekhona, kodwa umuntu owaba khona uYeshua, futhi uYeshua wawumuntu omnyama. Abantu-ke bangithuka-ke indlela bangithuka ngayo, kodwa ngijabulile uma sengibona ividiyo ekhuluma ngaleyo nto leyo, ichaza njengoba ngangiyichazile, futhi kukhuluma umlungu engingazani naye futhi waphesheya engingakaze futhi ngimbone. Ngafisa ngathi ngabe leya vidiyo baningi abantu abayibonile. Kulungile-ke ngagcina ngiwemukela ukuthi abantu bangiphikisa uma ngithi mina uNkulunkulu wayethumele uYeshua ukuthi ezovuselela inkolo yakhe yobuNazaretha ayithume ngoMose. Ngakuveza ukuthi bagcina bemshintshile bathi uJesu Kristu. Kwakhona abakudifendayo lokho bekuphikisa, bethi into eyadala kushintshwe igama kwakushintshiwa ulimi. Angazi ukuthi umuntu uma kushintsha ulimi igama lakhe lishintsha kanjani. Nalokho futhi anginendaba nakho. Ngilapha-ke manje kutheni nina nithi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Wayethunywe nguNkulunkulu ukuba ezofundisa abantu ngoNkulunkulu. Pho kwenzeka kanjani-ke ukuthi yena uJesu Kristu lo eseyindodana-ke manje njengoba kuchaziwe, echaza futhi ukuthi uthunywe nguNkulunkulu, bese kuyashintsha futhi kukhonzwe yena, eze benabalandeli beze bebizwe ngamaKristu, kuthiwa amaKristu noma kuthiwa abalandeli bakaJesu Kristu. Kanti uJesu Kristu wayezeleni? uJesu wayezele ukuzokwakha i-empire yakhe ukuthi ikhonzwe yena, noma wayezele ukuzofundisa ukuthi kukhonzwe uNkulunkulu? Mina isizathu esidala ngithi ngiyiNazaretha elikhonza uNkulunkulu uJehova ukuthi iyona nkolo yokuqala leyo uJehova ayiveza ngayo emhlabeni. Iyona nkolo ayethumela abaprofeti ukuthi bezoyivuselela. Iyona nkolo wahamba wathumela ngisho yena uJesu Kristu lo owaye uYeshua igama lakhe langempela ukuba azoyivuselela. Kodwa ngenxa ukuthi yayibulawa engafuneki ukuthi ibe khona, kwashintshwa konke lokho. Manje-ke mina ngiyayibuza-ke njengoba ngiyibuza nje ukuthi kulungile-ke abukho-ke ubuNazaretha njengoba nichaza nina nithi abukho, uJesu yena wafika wazosifela izono, yonke leyo nto leyo kufanele sikhonze uJesu. Ngibuza umbuzo-ke mina ukuthi umkhonza kanjani umuntu othunyiwe? Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ethi ethunyiwe esho ethi uthunywe ubaba, bese nina niyajika nithi lo muntu uwuye ubaba? Umbuzo wami lo ulapho nje. Wenza kanjani ukuthi wena ukhonza indodana kodwa futhi indodana ichaza ukuthi ithunyiwe?